Angiphindeke ngikwamukele kwi-channel emaswidi mina production ngana kwethu ivideo siqeda kuyifaka njengamanje emalana ke nalensizwe ebona emva kwami ogama layo phakamani wakasibiya owashiswa intombi yakhe nge-ACID imchatha ngayo phinde futhi ke imphuzisa ngayo imphuzisa yona yagcina ke isile simo isona njengamanje ngiye ngasho kulo video ngathi ke kwi-video elandelayo ngizokuzela ke nolwazi oluphelele lapho khona ngizokuvezela inkosazane okanye intombi yakhe eyenza lesimo ukuthi ubani igama layo ihlala kuphi nendawo impilo yayo ukuqhubeka njengamanje kanti futhi yini eyenzeka emva kokuthi ke yenze isenzo esifana nalesi. Igama ke lenkosazane ulethiwe Princess Mthimkhulu lo ombonayo lapha emva kwami. Igama lakhe ulethiwe Princess wakwaMthimkhulu njengoba umbona ke lapha emva kwami uyena ke owagila lensizwa yakasibiya ngalesenzo esibhlungu kangaka. Kushuthi ke into ke eyenzeka lensizwa ke yathi ke uma ngabe siyehlelwe lesimo yamvulela ke icala lona ke ebikade ngithandana naye uMiss Mthimkhulu yamvulela ke icala khona ke othungathi police station then ke waboshwa emva ke kweviki elilodwa vo wafaka isicelo sebheli waqede ke waphuma akahlalanga ngisho iviki eliphelele esesitokisini akahlalanga ngisho 1 week esitokisini waphuma njengamanje uyicanuzela ngaphandle kodwa ke icala lakhe lisathethwa namanje enkantolo yaseVerulam. Lensizwa ke iphinde ke yaveza ukuthi ke lo eyayikade ithandana naye wathi ke segilile ke seyimoshela impilo yayo njengoba imosha ngalendlela emosha ngayo yena waqhubekela nempilo njengamanje ngitshela nje lentokazi ithe masihlukene naye yabeke isitho lelinye isoka njengamanje bananengane esencane nje esanda kuzalwa. Imbono ke ihlukeneke kulolu daba nanendlela umthetho walapha eMzansi Afrika onakekela okanye ulandela ngalo leli cala lalo wesifazane. Abanye basho nokusho ukuthi ke umthetho uthambise kakhulu ngoba nakho eintombazane. Abanye bathi ke lensizwa ayibonge abakubo ngokuthi ke nenkathi ke beyiklinya beyicindezela beyiphuzisa abakhethanga ukuthi ke bavele beyibulale kepha bayiphosisa baqede ke bayishiya kanjalo. Uma ukuthi ke kukhona ongakuzwanga kahle kulolu daba okanye ke uyafisa ukuzwa ukuthi ke yini kahle kahle eyenzeka ngicela ukuthi ke uhambe uyobuka ivideo elandelwa ilena. Ngiyabonga. Gama lami ngiyolisebenzela njalo. Gama lami ngiyolisebenzela. Gama lami ngiyolisebenzela. Gama lami ngiyolisebenzela njalo.